Sanibona. Niyaphila kodwa. Niyaphila kodwa bafowethu. No man. Kunento encane engifuna ukuyikhuluma la. Angifuni futhi ukuthi ngibe mude kakhulu kulento engizoyikhuluma yabo. Funa nje ukukhuluma into encane ebese ngiyiphumela. Niyabo, niyangizwa ngithi nonke. Lento encane nje engifuna ukuyikhuluma angifuni ukwanda, ngizokhuluma nje leyo nto bese ngiyiphumela, yabo. Ngivuka ekuseni la, ngiyavuka ke besebenza izolo la eNewcastle. So ngiyavuka kune post ehambayo la kuthiwa angazi uDubai imali kwenzakalani. Bafowethu na into engizoyisho. Inkabi record or uBig Zulu aka own uDubai ngisho cent elimnyama nezo. Inkabi record ay own uDubai ngisho cent elimnyama. Konke yonke ipaperwork yengoma yenziwa. Kodwa ke phela into ekumele ni understand, uDubai usayiniwe under iAmbitious. So yonke into esiyenzayo ipaperwork yenziwa iAmbitious. Yonke imali ama-rights yonke into kaDubai ise-Ambitious. Imali yonke engenayo alikho ngisho isent la kaDubai or imali eshodayo ekaDubai esenkabi record. Yonke imali, yonke into, paperwork, konke kuse-Ambitious. Senza yonke into ngendlela, sivumelana nabo. Obviously niyazi ukuthi usayiniwe, so yonke into yenzeka through Ambitious. Uyazi ke futhi naye ziningi izinto ebesikhuluma naye, ngisho mina man buzi Ambitious, yabo, whatever khulume buzi Ambitious, cause angazi lutho abantu abas yonke into iAmbitious, yabona. So kule post ayipostile angazi ukuthi uyirefera kimi noma uyirefera enkampanini yakhe. Niyang understand? Angazi ukuthi ukhuluma ngami noma ukhuluma ngekhampani yakhe. You understand? Kodwa nje engifuna ukusho bafowethu ukuthi alikho ngisho cent. Why ngenza into efana naleyo kumfana? Mina umfana omncane uyazamela konke ngikwenze ngendlela, lonke isent lakhe, yonke into yakhe, wonke even ama-rights wengoma ase-Ambitious. Yonke into ngayihambisa ekhampanini yakhe. Uyazi ke yena okunye besinokukhuluma naye, masikhuluma bese ngisho noma nihamba uyobuza ukuthi kwenzakalani ngalokho. Obviously angikhe Ambitious, angazi lutho, angazi ukuthi basebenza kanjani bona. Mina engikwaziyo iagreement nazo zonke izinto, paperwork, yonke into yaba right, yonke imali engenayo yengoma but nikwi-percent labo ayikho neyodwa, alikho ngisho cent elishodayo. Ngamnika yonke into iAmbitious cause iyona ikhampani ephethe umfana. So zonke izinto zikubona.